Ayi Nkosi yami. Hayi khona. Ayi lo Hey. Ayi uphile. Awuletha amanzi ngane ngiphuze. Hayi Esimeni. khona abantu abathena khona abantu abathe ku WhatsApp wami. Papa Jingi ngithemba kangaka ngoba nje nalo ushingile le ntombi esho. Ungangithembi mina ngalimala kakhulu ma relationship umuntu engidakela. Rakadoro Sande. Umuntu unelungelo ne-freedom of speech. Uthanda umuntu engimthandayo. Ngoba bethiwa ngithanda abantu ongamthandi wena angiyena phela intombazane mina ngumuntu wesilisa. UTamara Mayeke umuntu ezingiphilisayo ziyangiphilisa. Musana ungenza ngathi ngiyintombazane futhi ngilandele izinto ezishiwo amantombazane banaki besho. UTamara ngiyamthanda ongazwana lokho akafuseke gwanini vele khuluma mfundisi. Awuphila baba izokuphilisayo. Nkosi. Awuphakamisa wami lapha. Wawuphakamisa upapa G lapha usethinta indaba enkulu kakhulu bantwana besezulwini. baze blackmail singabantwana abonyazi bathi akusondoda elandela uTamara kulungileke asiwonake amadoda ke bona ke ngoba benabantwana bayi uyazi bantwana abonyazi upapa G esakhuluma laphana usethinta indaba enkulu yalomntwana usethinta indaba enkulu kaNkulunkulu wethu silibandla manje uThamalizer sizomteketisa nje wethu uthamalana ngizophinda futhi ngiyencwadini yakhe engcwele elapha ku TikTok uThamalana ubuyisa isithunzi somuntu wesilisa la eSouth Africa ebese singekho amen amakhaya afile uyawabuyisa ubuyisa isithunzi somuntu wesilisa ebese singekho ebese silahlekile sithandana nabantu abangasifanele noma abantu abasixhaphazayo ngizothi nje ukubuyela emumva lapha esimeni seValentine mina ke Valentine angiyithandi vele futhi hayi ukuthi ngeke ngi-afford kodwa nje ngiyangibuka ukuthi angikwazi ukuthi ngingathenga ama-present noma imbali ka-1,000 ezolahla etracking kusasa amen umntwana enkosi angikuphazamise egameni likaTamara verse TikTok lapha ngilanda ivesi elibalekile likashinga lento noma ngathiwa siyamkhokhela noma ngathiwa mntana enkosi siyamnikelela wena ungenaphi lapho siyithatha kuwe yini imali yokumnikelela shame ayi abafowethu okay ngiyacala nje mhlawumbe ngibe serious ngoba bakhona abantu othola ukuthi ngicala nje mhlawumbe nithi kancane wehla umoya wehla ngoba ngifuna ukuyikhuluma lento ngokovo lami sengiyikhuluma nje nami kade ngicala ejunior ngoba nazi ithunya ziyaphakama ziyaphakama nkosi bafowethu iqiniso lokuthi la eSouth Africa ukhona into ngathi ekhonyana no iqiniso la eSouth Africa ukuthi siphila ku 21st century whereby la khona umuntu une freedom of speech wela khona ekwazi ukubeka uvo lakhe kuyenzeka uvo lwakho lungamzana novo lwami futhi kuyendleka into oyindlela oyibuka ngayo ingafani nendlela mina engibuka ngayo iqiniso ukuthi khona abantu abasethembayo ngokuthi sine spirit of defensive sizokwazi ukudefenda into egameni lokuthi favor bona siphuma ama background angafani whereby la khona impilo sifice khona eThekwini sayibuka ngendlela esifice ngayo sazama accommodate lifestyle esifice emadolobheni uma uTamara ngiyavuma mina yebo ukhona la athe mayithinta khona wathinta ingxenye ezilimaza abantu besifazane abanye ngoba abanye bazala izingane othola ukuthi zingama result rape amanye zingama result okuhlukumezeka futhi okuyiqiniso ukuthi yebo nathi sinazo izingane futhi komama bahlukene yes okungasho ukuthi asikwazi ukuba supportive kwi statement uma nathi sizivuna ngoba wonke abafana bakhona nezinsizwe eziphilayo la zithiwa abafana bayizinja okwesibili uma impilo uhlule kuyi-afforda esikhathini samanje amantombazane akuthuka bathi ungasitsheli ngosibiya nopapa G bahluleka uku-afford impilo ngoba basuke bazisa i-taste yemali ne-taste yomgwili so njengoba singazona nje igwili sihambe sisebenza simakhetha ama-event abantu ngoba imali iyona esingenayo kodwa uTamara unezinto ayikhulumayo ezingama-facts ezenza ukuthi thina siney'ngane ey'ncane ekumele zizalwe noma iy'ngane ey'ncane esesizalile
kumele zifunde impilo ngoba uma singa adjusta empilweni le lifestyle lephilwa njengamanje zizoyishaya vele sizogcina singenayo icontrol einganeni zethu esizalayo. So abantu abaningi bengasijudge uma ukuthi ukhona uTamara inkulumo athi mayikhuluma zisithinte thina ngoba uyiqinisele ukuthi namhlanje wonke umuntu wesifazane ngisho noma ungafike ukuthi uyamthanda uqale kubheka iprofile unani wenzani uhamba ngamotoni into yakhe ithini ubhizi ngani. Manje uma ukuthi wena uyabona ukuthi into esihambisana nayo wena uhambisana nayo musu kusijudge ukuthi nawe nje ngikuthembile uyasupport Tamara. I'm 100% support Tamara. Isizathu sami lesi impilo ayike ihlobo lempilo engayazi aseThekwini laseGoli noliphila nje emadolobheni ngikubone yonke impilo esikhathini samanje vele kuyiqinisa ukuthi ubona ngisho umuntu wesifazane la makuthiwa nje manje umuntu wesifazane ambobuka nje ama-video akhe akekho umuntu wesifazane omayishuta ozoshuta engavezi ngisho iqezi lezinqa efuna ukubonakala wonke umuntu okweshuta ngisho isithombe sisuka phansi siya phezulu ufuna ukubonakala ukuthi ume kanjani yonke lento leyo. Abantu abaningi bayazidayisa ngokwabo indlela abaziveza ngayo ngoba bafuna ukuthembakala othandweni egameni lokuthi amadoda bewathemba. Uma ukuthi uyabona ukuthi lento kaTamara vele yakulimaza it's better ukuthi umblock uTamara noma uignore labamthandayo bazomthanda ngeke abantu bonke bekuthande vele ngoba awusiyona imali. Uyiqinisela ukuthi vele kunabantu nathi abasinyanyayo abangasebenzisa into kaTamara ukuze bekwazi ukushaya aku-right ngoba nobani eSouth Africa une right nemvumo yokusupporta into ayisuke isho. Kunezinto uTamara nje istatement ayisho bangaka ama relationship alahlekile abantu esibathembile ngenxa yeValentine because they fail to afford. Iqinisela ukuthi kunensiza la othola ukuthi ziyakuthanda ukuphila kodwa azinayo imali ayikwazi uku-afforda lezi imbali lezibizayo bezibovu beyiphethe ama-restaurant ama-gift wona wonke lezi zinto bekade zenziwa ngeValentine. Uma ukuthi ngempela uTamara ngempela u-emphasize istatement esisho ukuthi uma ukuthi lo muntu wena mawuthi akakunikezi lutho yikhansela yini ezinye izinto ezingama-facts. Manje abantu abaningi ngoba vele siphile esikhathini la khona wonke umuntu ukwi-acceleration whereby la khona kufuneke e-expose ngenxa ye-lifestyle umuntu ayi-adoptile afuna ukuyiphila. Bafowethu nobani akahambe yophanda esebenze indoda eright yohlangana nayo ngisho emsebenzi la usebenza khona indoda eright yohlangana nayo esikoleni la ufunda khona. Asikwazi uku-expect izinto ezinkulu thina zibe zisihlula. Thank you, bye. Hayi isikhulumile ingane yenkosi bafowethu mina ngantshela akukho kuzosiza njengokufunda uma sitshela ngosana ukugqoka ijazi ngoba lizothi maselikunela vele kunemvula usindelwe bese udinga usizo. Ngiyabonga nje bafowethu shuthi ke umuntu ofuna ukukhuluma uzophakamisa ngoba manje ngathi usuya ngempela ke manje egameni likaTamara amen usuya ngokuthi usinde manje lo life cha siselapho nje ngempela bafowethu le yantombazane enhle enengane ngoba kufuna sikucacise lokuthi ukuze kungeze kuba khona ukuthi uyashayeka ngokuthi unengane. Le yantombazane yabantu enhle enengane emaziyo umuntu wesilisa ekhulumela abantu besilisa ngoba la eMzansi umuntu wesilisa uyinto nje khona abantu abathenga uthando kodwa abathe emabebuka amavideo kaTamara wathi umuntu ngiyahoxa ebank kwi-bank balance. So ngiwafundile amavideo futhi ngizofuna ukukhulume lokho akukho la uTamara athe mayikhuluma wabiza umuntu ngegama futhi angisho ukuthi perfect kodwa yonke into ayikhulumayo uTamara eyokuvula umuntu wesilisa amehlo ngoba ngempela baningi abantu kuze kwana le trend ukuthi ublock lelo xoku lakho angazi kunjani asikwazi ukuthi bafowethu kungaba ne-Women's Day kube nani kube ne-Mother's Day i-Valentine nansi ishintshile manje sekuyiva i-women's what sinayo siyi-women Girlfriend's Day. Kukuphi la thina njengamadoda esamukeleka khona noma esi-appreciate khona lutho njalo kuhle abantu besimame abathize bahlezi benengqondo ukuthi
umuntu wesilisa uyaprovide kodwa bona bakwazi ukungena ephaketheni beprovide. Kahle kahle. So leyangane yabantu leyana ningayivalela emsebenzini nikhulume kabi nigxeke nenze yonke into eniyenzayo kodwa imeqinisweni lokuthi nabantu besilisa beshona phansi ngoba nakho wena ukudla netrend yeValentine usuzoyiyekela ukuthi ayikuthengelanga na imbali yabo khona umuntu olaphekile ngalokho khona abangayi celebrate iValentine umuntu wonke uphila ngendlela yakhe kodwa ngempela uma ubuka ngesimo sendlela aba-attack ngayo leyangane abantu ngiyabonga futhi ngoba strong sikhona Tamara siyakusupporta usibuyisile isithunzi kithi futhi usiphilisile ngiyabonga bestrong futhi uzungawudelete uTikTok une support yethu enzima kakhulu futhi into engichaza ukuthi unengane naye akusikho ukuthi ubathuka abantu akusikho ukuthi wenza ama video ngoba akathuka umuntu akusikho ukuthi wenza ama video ngoba nakho engcwele ukuthi akanangane ufundile emaphutheni kodwa ufundisa nabanye ukuthi musana ufuna ukushaya uswazi olulodwa ngoba uma uthi lokho uthi uyamuva khona ne video engangayibunga ngoba sevele usewumuntu ophila kimi mawuthi uyabuka awukwazi ngalokho ufuna uthando wena ngenkomo yodwa lo uyamuva kodwa ufuna ngale ubulifuna ngayo last year so uyabona umuntu uvulana umqondo ukuthi enizameni ukubekezelela bona lamadodeni ahola o350 uyabona so la khona impela noma ningamkhulekela nithi akafe noma kanjani kodwa into engichaza ngayo akaze beze igama lomuntu futhi yonke into ayikhulumayo uyikhuluma naye une-experience yayo naye akayitholanga ingane emshadweni naye umuntu wesimame kodwa ufuna ukuvula abantu besimame ingqondo nementality abacabanga ngayo nendlela abeya ngayo abantu besilisa ukuthi ake beyiyeke ukuze mhlawumbe masingalalela uThamara ngezwi lenzondo masingalalela uThamara amavideo yakhe ngengqondo okukhula uze wathi uLokuzane Ayi bayamfonela kumfowethu. Ayi lo uthunywe isitha lokufonelayo mhlambe Sotoba uyithinta nalento evini okay bengiqala mina ukuthanda into ekhulunywa uMax khona abantu abamlalela uThamara ngengqondo yokuthi uThamara uyabaveza obala ngokufisa ukuthi njalo kuhlezi kufezeke inhloso zabo ningizwe kahle futhi lo WhatsApp lo angi-attack umuntu kodwa into eziningi Tamara masingathiwa siyayifunda siyilalele ngokukhula ingaphela lento yokubulala abantu mhlawumbe ingaphela lento yokubulala abantu besifazane ngoba ngempela akekho umfana othi ngimenzele konke kodwa mina useyangilahla kanje uma kuthiwa ulalela uTamara ngengqondo ukukhula kulawo besimame aba-attack uTamara ngithi ake bebuyele futhi epejeni kaTamara bebuyele futhi emlandeni kaTamara bembheke ukuthi akashonga ukuthi uyitshitshi unengane futhi akayitholelanga emshadweni kukho konke lokho akukhulumayo nayo yabaleka kukho kodwa akabambile ipast yakhe ukuthi imbuyisele emuva ufuna ukuthi abantu besimame beqhubekele phambili negama levelu bafowethu igama levelu ivelu into engasena velu amantombazane ngizothini amantombazane ayakusebenzisa lokho kubantu besilisa akhona amantombazane akusebenzisa kubantu besilisa noma engalikhiphi igama lokuthi umuntu wesilisa noma engalikhiphi igama lokuthi umuntu wesilisa akanavelu kodwa khona amantombazane akwazi ukuthi ekuphilisa wena umuntu wesilisa njengento engenavelu Sibara yebo ekuphilisa wena umuntu wesilisa njengento engenavelu uthi usabusathe umkhuza ngapha umuntu ayikhona aphutshuke ngapha awubusathe umkhuza ngapha ayikhona aphutshuke kodwa manje ngoba siyibandla sisiyakwazi ukuthi sishone lapha epejeni kaThamara sifike silapheke sithathe uma ukuthi ukona futhi ulalele lalo live ngizocela ukuthi
asivulele usave uyasiphilisa kakhulu usave wakhe lo mntwana. Esotobe nanga uBlackboard lapha umfowambatha ubuza ukuthi bakhalelani ngoba vele abasenayo ivele le vele bengifuna ukuyikhuluma bese ngiyahlehla ngoba manje ngo10 cha elevel bafowethu sizelwe singabantu besimame futhi asikukhuthaza ukuthi sizelwe ngabantu besimame besifazane imbokode yazilethe emhlabeni asikukhuthaza ukuthi kube khona amagama alumelayo asetshenziswayo kwimbokodo kodwa imbokodo yanamhlanje mina ngiyajabula ukuthi ku TikTok ungene umuntu ofana noTamara wazivula amehlo ngoba kukhona nento ebeyibiza nge-disrespect. Amantombazana namhlanje awasakwazi ukubekezelela noma ukuthanda umuntu engathi uyantengantenga kwezezimali. And uma ungathi uyantengantenga kwezezimali uma uthola umuntu obhedayo uyohleze kubonisa ngayo yonke indlela ukuthi wena awulutho, wena uyini ngani. Sekunalento ukuthi abantu bathandana nje manje wonke umuntu uthandela ukuthi uthando kumele luhambe nemali, which is wrong. Uyabona mawuthi uyashela into mawuthi basathandani ngemizwa sebekuthanda ngokwazi ukuthi kumele yebo ukuthi unane ebank mawuthe washela intombazane ezocela intamo. Mina ngiyabafowethu kwinonke nje mawuthe washela intombazane ezocela imali ntambama alisuke lolo thando manje alisuke 100% lishone ku-2 ngoba bafowethu siba nalenkinga le. Mina uyabona nje kumanje kunamadoda against uTamara uyibuza ukuthi umfana kanjani lo kube nalamadoda athe ahlezi ethi amantombazane umuntu wesimame uyafana nengane ngengisho kanjalo. Umuntu wesimame wamfundisa ukuthi uma ningena kwatelana ekusaze ngempama uhleke nawe uyoyenza leyo nto leyo azayenze ngisho phakathi kwebandla phakathi kwabantu. Umuntu wesimame uyafana nomuntu oyingane. So amantombazane ngizwe nomuntu wesilisa ethi intombazane yaphiwa imali labantu laba bonke laba bakhuluma kanjalo ubona ukuthi lokho akadodiseki kahle lokho ayingane amasende kuseyingane ileli bandla lithini bengimenzela konke athatha ingane yabantu ayifundisa ukuphi imali ngane yabantu ayiphi. Angisho ukuthi mina ibandla lingaprovide ayifundisa ukuphi imali ngane yabantu ayiphi ayifunza imali ayifidi imali. Uma suphela amandla obakenzeka ilife it. Yes yabona uma sephela amandla ingane isijwalele yamali akangasenayo yona isihamba yakupapa gym upapa gym aqhubeka nalendlela ayiqhubeka ngayo loyambhemo okuyena njalo wafundisa lentombi indlela ukuthi kumele iviki neviki yo Diamond Walk kuyothi ngigush iviki neviki ye-Oceans Mall kuyiviki neviki emhlanga kuyodliwa njalo. Uma ingasenanayo leyo mali leyo isingane kompapa jini umuntu abazo abuye ayihlinze ingane yabantu abese mayenza i-comment ethi bengimenzela konke. Umbuzo wami ukuthi silimandeni ubuphoqo ubani? Cela ungene emva kwakho mawuqede. Ngoba njoba usuposta nje ivideo ubulala abantu umbulala lo muntu osimamele akekho umuntu obephoqa bekukhombe ngesibhamu ukuthi yenzela lo muntu uwe umjwayezile. Uma esejwayele eseqoma isigwili esithile or imeya ethile eNC nesisi esikhulu angathi ixoxo right usuthi wena bengimenzela konke kodwa usengishilo usuyayibulala ingane yabantu isingena lapho ukuthi lekuzani iGP yini le nto leyo yona le GBV. Yebo okuyiyona thina ke ukuze sigweme le nto leyo awukube noma umundoda nje ube nonosho or uma ungenawo ube nendlela ethile ukuthi ukuze ungeke ugcine usesimeni sokubulala usudubula ingane yabantu nezingane wenza yonke lento le ngoba nithini kunevideo nje beyitrend manje ngani noma bekuyivalentine umfana uyoguqa laphana uyaproposa kugcina sekukwehlisa nawe isithunzi uyaproposa kusemall ingane imshiya phansi iyahamba. Uyabona ukuthi kwesinye isikhathi bafowethu ake nimlaleleni uTamara ngendlela yokwakha hayi ngendlela ukuthi uqinisela. Ngiyavala. Mhlawumbe ngingene la webuhlungu bedidi ngiveze lento le iqinisela ukuthi siphuma emshadweni thina mhlawumbe abantu abazi emshadweni la khona besishade khona abantu abanezingane akusilona icala lelo. Siphuma kuma relationship a toxic in a way that ukuthi nathi singamadoda sihlukumezekile
kodwa akekho umuntu owake wasikhulumela sahamba sayovula live sa expose ama relationship. I've got a friend ubekade enemali aziwa ukuthi unemali abantu bakhathalana nabo ehleze basendele imali kodwa kuthe impilo mayishona phansi abantu besifazane bonke babaleka bathi hayibo imali ayisekho lo okuyiqiniso ukuthi namhlanje isikhathini samanje uma uhluleka uku-afforda abantu besifazane ngasothando nabuthatha serious okokuqala lokho mhlambe mina iphuthu uTamara ngiyamsupport 100%. Mhlambe iphutha abantu abaningi abashayeli lento yokuthi ilento yevelu ukuthi umuntu wesifazane vele useningane ivelu yakhe yadegrade. Kuyiqiniso elingeke laphikiswa ukuthi abantu abanezingane siyabathanda futhi 100% siyabathanda ngoba abantu la abathanda nabantu abanezingane. Kodwa ikhona into yavela yathi umuntu onengane vele ngeke kwazi ukuzala inkosana. Iqiniselo elingeke laphikiswa lelo ngoba nje ngazala ingane ngeke kwazi ukuzala abafuni iqiniso abantu besimama. Yabo. Okwesibili yebo ke thina isitengantengayo laba bo 350 abafana nami nje. UTamara unezinto eziningi ayibalelile. Thina sithandana namantombazana angahloniphi adelelayo umuntu ngisho kuthiwa wenza lokho okuncane okuntshengisa ukuthi loyal etsheda akayenzi lonto. Yabo ekutshengise nje ukuthi kahle kahle wena ndoda wena vele because angeke kwazi ukuthi ebe lento ezokwazi ukumtshela. Asaphila esikhathini la khona abantu besifazane bekwazi ukuthi khona bebonisane nathi bekwazi uku-engage accumulate izinkulumo zihlangane the way that ukuthi kwakhiwa umuzi. If you want to build a strong relationship, one structure sakho if singekho right ayikho into ongakwazi ukuyakha because ngisho ne foundation ungayibeka umuntu wesifazane. Umuntu wesifazane ngisho ungahlala naye phansi umthetho udayisa ama fruit. Kuyofika indoda engadayisa ama fruit eyikhansela ebona ukuthi wena udayisa ama fruit uyambambeza ekhathele ukudla obanana. Kanti kade engqonweni njengamanje sekukhona abantu abangamakhansela abakwazi uku-afford. Bafowethu i-silent affordability kuma relationship. Sagcina silahlekelwa ama interest oku-investa kuma relationship engabe sikuwona nangabe yasilasta. Okunye abantu besilisa abanalo into abantu ekuthiwa yigumbi lakhona abakwazi ukukhuluma khona inkinga zabo. Masingabizi i-men's conference ithi amadoda akagunyuluka izimo abhekene nayo. Ayokutshela omunye ukuthi wayenentombi wathathela omunye onemali uma nakho ngenamali. Unokho omunye ngoba nakho egqoka ibrand nengayigqoka ibrand. Manje asikwazi ukungalishumayela ivangeli sibizela ukushumayela ivangeli esikhathini siso noma kungasona. Ukuthi asimuse ukunelisa inhliziyo zabantu kodwa thina sibe silimele ngaphakathi. Ngoba inqwaba abantu abagcolela ku TikTok abalimele. Abanye bafuzukisa inhliziyo zabo ukufeza ama interest abo egameni lokuthi bafuna ukudefeat uTamara ngoba kunezinto ezingama facts eziqwashisa amadoda kodwa ezifuna ukuthi zivalwe ngakubona. According to my perspective mina ngithi ke njengonkosi Lindani Gumede lento kaTamara inamandla noma kuyicontent yona against abantu abaningi kodwa iyabaqwashisa abanye abantu ukuthi ngoba ungena relationship ngena relationship uzazi ukuthi umiphi. 2 asiyeke thina abafana ukuyofuna abantu abaphila lifestyle engaphezulu kwethu ngoba sogcina sitothe siboleka imali zabantu sigcine sitshontshe imali zabantu egameni lokuthi ukufeza ama relationship. Ungcono uthandane nomuntu oku standard of living sakho ozo understand wena ukuthi why wena uphila impilo la awukwazi ukujomba la uma esebona ukuthi futhi uyalokhuzana uyeke ehambe ngoba inqwaba amadoda abulala abantu besifazane egameni lokuthi umuntu bezenze ngisho izikwele kunamadoda anezikwele lethe amabhenke ba blacklistiwe bathathela izinto ezitolo ngoba befuna ukujabulisa ama relationship nothando kodwa ngoba kusenzeki bagcine beshiyiwe umuntu ehambe ekhupha ingane yabantu ngesibhamu ekhupha ingane yabantu bonke lento baphatha ibhamu bayiphatha ukuthi bedukulela amantombazane lawo kusasa. Oku right ukuthi ukuthaba akaqwashise ke thina laba abangafuna ukuqwashiswa bona kulungile abayekwe akunankinga ngoba i-content kaTamara yebo isizile yasivula amehlo ngoba uTamara ngimlandelanga izolo mina since December uma umuntu uyochatha nami status behleze bona I used to post uTamara because kunezinto uTamara beke yifaka bona ziyakushanga phela mara uyabona namhlanje isikhathini samanje unzima ukuthola umfazi because lento character ne charisma it's difficult and jinja ukuthi ukwazi ukuthi uyithole kumuntu wesifazane. Wonke umuntu ophila kulesikhathi samanje baphilela icontent nothando lakhona uma ulithona
funeke libe ne-content. Once you fail to accommodate indaba ye-content yothando wena useyona indoda. Utho kunamadoda anamasende inqwaba amasende uthatha amasende aqinile lo muntu engakwazi ukuvusa imizi. 2 thina sizalwe obaba bebehlupheka siyakhe emakhaya imali esithola funeke sazi fune sivusa imizi ngoba kusasa labantu besifazane bona awubona abasonka nje bahlala komhlanga bahlala koSentini kodwa emakhaya bakuba bakhile bejike bona abantu besifazane beohle bangathi akubuke lokho akuqombisha ibrand igqoka into eyithungwa usihlanzi. Yebo ke impilo isithatha isibeke lapha ngidla uNkulunkulu esethanda uyosikusa ku level la afisa khona. Madoda asiyekeni abantu esibona ukuthi asiba afford phila nomuntu okwazi uku-afforda wena ngoba igcina lento yokuthi sesihambe sibambe izinkundla ke manje kuhlala ko TikTok kuhlale ngengane koze kusekuseni si 100% beyond uTamara ntambama kuno live kaTamara ngo7 ulungile nami ngizopledge ubonginyanyayo fuck off. Thank you. Usela lapho mfowethu mana wakithi ngibosa ukuvala la ngizongicela futhi ukulungisa le panel ipanel kaNkulunkulu kaTamara engithe akazihawukele. Amen. Amen. uTamara ngokuba uTamara umbuso wokuvuleka kwabantu besilisa. Amen. Amen. Ngithi mina egameni lika Tamara la kule panel angifuni umuntu ozongena noma ozokhomenta noma ozokhomenta ngenhliziyo yobuthakathi ukuthi nifuna ukuvalela izingane ngizwile nikhuluma nangemsebenzi ukuthi nifuna ukuyivalela emsebenzini ekubeni ingakazi ikhuluma nangoyedwa nje umuntu iqondise kuye. So umoya obuthakathi ngithi in the name of Jesus ngegama lonyazi umoya obuthakathi kule panel awehle umoya obuthakathi awubuyele emavidweni kaTamara ufike ubuka ukuthi ikuphi la akakhombe khona omunye umuntu ngomunye wathi wena uyilokhu ngoba naye level akakhuluma nangayo kwasa naye uma ngathiwa siyayiphendula kwasa naye ngoba nilo nihlanya ngevela ngazi ukuthi ivela nazi ngisho esitolo uma uthenga imoto esitolo noma waphuma njengemoto egate uma kade u390 uma ubuya ngakusasa bazokunika 307 uyithenge namhlanje le khona into ekuthiwa ivalue. So kwasa naye uTamara lento ukuthi akhulume ngevalue naye uTamara unengane. So masika asikuthatha sikubhekise kuye ake sithi yena akanayo ivalue yini le nishisa kangaka nini ngoba ngishisa kangaka ngoba nihambe nilokhuza nihambe emathaveni niyophuza ngo20 rand laphana nilale namaNigeria ningabaza obaba beingane yikho nicasuka kangaka. Yekani umqondo obuthakathi niyekele le yangane okuyinayo enayo ingane. Amen. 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 Ake ngene la. Bafowethu ngizobingelela nonke ngibingelela nabaqeda ngena ophiwe no president. Bese ngibonga kakhulu lapha kuGumede. Hayi uGumede ukukhulume konke obekusemqondweni wami obekusolimini lami. Ukhulume kakhulu. Bese ngithi ke ngibuyela lapha enkulumeni kaTamara. uTamara bafowethu akukhulumile uma ukubona ngathi wena akuzukusebenzela just aside it ubeke eceleni uqhubeke nalokho uzokusebenzela ngoba umuntu nje ngoba ekhona edaliwe akukhona konke akwenzayo noma akushoyo okuzokusiza umuntu akekho 100%. Kulokho bona athi kuzokusiza wena thatha khona uTamara ukhulume izinkulumo engathi ezizivusayo thina singabantu besilisa nabesifazane futhi abasakhula ezizobalekelela njengoba sekhuluma kanjena sebezozazi indlela okufanele bayihambe nendlela ongafanelanga bayihambe sebengagcini befika kulesi simo lesi. Uma ke umuntu udaliwe ngiyaye ngithi mina ungakhulumi into abantu abafuna ukuyizwa but wena khuluma ngendlela ozizwa ngayo yabo. So uTamara ngibona ngathi ukhulume kahle kakhulu ngoba kwaona lamantombazane alwa kangaka nje alwela into engekho ngoba uTamara ukhona lapho naye umdibimunye kodwa okungasho ukuthi mina mangibulele akufanele ngixeke ukubulala ngoba ngazi kahle ukuthi ngibulele nje kodwa ukubulala ku wrong fanele ngikhulume ngakho yabona ngoba ukube lento ikhulunywe ake ngithi nje ukube ikhulunywe isilo noma ikhulunywe intombazane ihamba umhlanga bekuvele kuzofana ngoba bebezothi yona ukukhuluma ngoba engakawazi umhlaba engakabazi abantu besilisa. So leyo ukukhuluma umsindo ongaka angeke size siuvimbe nanini kodwa kulokho akukhulumile kukhona okwakhe iSouth Africa nengane ezincane ezisakhulayo namadoda kade edliwa anda uthando lwecontent nawo azovuleka amehlo
engineqiniso lokuthi njengoba kulesibili nje namhlanje uma kulesibili kunamadoda asezazi ukuthi kahle kahle all along bethandana nabantu abanjani. So bafowethu uThamara akuthathweni lokho kuzosisiza, ngeke kusisize konke akushoyo kodwa kukhona ukuzosisiza. Asisebenziseni khona-ke lento kaThamara lokhu iqalile ngikhona ngokuthi ngiyayibona ukuthi iyasiza. Bangithuka-ke izolo-ke basho ngigcine sengiqotshelwa ukuthi ngimatethe ngingami umama usemzini wakhe uganile lapha khona wathi omunye sengathi ngafa ngoba sebemtshela kuyiqiniso yabona, ngoba it's not like umuntu wesifazane nje useke wazala asenaveli, kodwa kuya ngokuthi lapho ozalele khona ukuphi. Futhi-ke bakhona abantu besifazane Sotobe nebandla lonke abazele nje abanye kwakungemnandi lezo ngane esingeke size sibenze inhlekisa noma sibehlise isithunzi, kodwa le nkulumo ibheke kulaba abayikhethela bona, ngoba angeke ngempela ugijime yolala nama-Nigeria bese uzothi wena you are okay with that. Ayikho into ethi ayibe njalo, vele usuyilahlile. Vuma, kuyenzeka udala iphutha kodwa futhi iphutha livume uqhubeke uphile nalo. Ngakho ngithi uThamara simesekeni naye futhi angaze ayibone engelutho ngokuthi uthuka ngobani, ngoba ekugcineni kwakho konke yena akaze athuke muntu. Abantu abazali akaze abize ngisho igama lomuntu. Abantu besifazane wabona mangathi wena Sotobe uyawazi umsebenzi engisebenzayo. Abantu besifazane kuningi esikuzwa bekhuluma uzwe ukuthi lo muntu ukhuluma ngomuntu oright omenzela everything, uphuma kuye endlini njengamanje uya somewhere, uya kumuntu angamenzeli lutho just because uthi umlala kahle. Lokho ungakubiza ngani ba umuntu? So abantu inkanuko impena lento ekuthiwa impena. Exactly, wayibeka kahle. Uzothi mayisuka lapho uvale nje siphephela. Uyazi nene uzothi mayisuka uzothi mayisuka lapho siphephele kulowo muntu lo akasuke kuyo, usuka endlini yomuntu kwi-mansion mhlambe noma lapha eZimbabwe noma kuphi lapha emhlanga, uya kumuntu ongenalutho or umuntu akabonayo ukuthi ngeke akhona afford, ammithise lo muntu loyo, indoda ihamba ithole ebesimlahla. Uzothi mayisuka lapho asuke nenzondo azozonda uThamara ukuthi yena wavula amathanga ngaphandle kwe-protection, akangafaka ilokuzana morning after. Usezozonda uThamara manje ukuthi uThamara uthe vele usethola ingane ngenxa yenkanuko, ngenxa into abayifake kuyo. Uyabona, uyifake yena kodwa manje usezokwazi ukuthi ezozonda uThamara naye oyiyena uThamara unengane bafuthi ngeke sikufihle lokho, kodwa uyasivula amehlo. Mina Sotobe ngingakusho ukuthi bakhona abantu besifazane asebezele abafundile futhi bashayeka emaphutheni abo, othi noma uhleli nabo phansi ukhuluma ubona ukuthi la ukhona umfazi bese kuba yiyo ke lento ethi uyabona. So angeke bonke sibavalele bafethu ngaphandle, kodwa abaningi bakhona balaba khona nje bayifake bona, ngokuthi bayifakile abamusake ukuzonda umuntu naye okhala kathele kulo mgodi, kodwa futhi wathi